Sanibonani bafundi, siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Namhlanje sizofunda umsindo othi dle. Nantu-ke udlawu. Udlawu lolu silisebenzise uma sidonsa ucingo noma sikhanda okukhandwayo emakhaya. Udlawu lolu silisebenzise siyawuzwa-ke umsindo othi dle egameni elithi udlawu. Bese siba nanakhu ukudla lokhu bafundi. Nakhona futhi egameni elithi ukudla siyawuthola umsindo othi dle. Bese siba nanansi imidlalo ehlukahlukene ziyadlala iy'ngane kulesi sithombe. Nazi nje ziyadlala imidlalo ehlukene, ziyacaca, ziyeqa, ziyagxuma. Nangomunye uselimele bayacaca, abanye bayajikela, abanye bathelana ngamanzi, abanye imidlalo le edlalwa yizingane. Siyezwa-ke umsindo othi dle ukhona egameni elithi dlala. Bese siza kunalika ishadi lethu leli liwujikelele engathi silifunde kabili noma kathathu noma ngaphezulu nsuku zonke, senzele ukuyijwayeza, ukuphimisa onkamisa, ongwaqa kanye nemisindo yolimi lwesiZulu. Nakhu-ke ukudla futhi okukhona lapha esithombeni, ukudla lokhu bafundi. Kukhona-ke amagama abhaliwe la, kwase kuyashiywa izikhala. Manje lapha ezikhaleni kufanele sibhale umsindo othi dle. Bese siyafunda-ke igama lithi ukudla. Ukudla. Nalapha libhaliwe futhi igama, kwashiywa izikhala, kufanele sibhale khona umsindo othi dle. Bese lithi igama udlamini. Udlamini. Elinye igama nalo futhi libhaliwe, kwashiywa izikhala, siyabhala lapha umsindo dle. Igama bese lithi amadlebe. Amadlebe. Bese siyaqhubeka siya kunalelinye futhi igama lapho kushiyiwe futhi khona umsindo dle. Siyawubhala-ke umsindo dle. Bese siyalifunda igama lithi-ke leli dlula. Dlula. Bese-ke kuba khona elinye igama lapha okushiyiwe futhi ikhala, siyabhala umsindo dle. Bese-ke lithi igama mase silifunda abadlali. Abadlali. Nansi-ke imisho okuvame kuyona umsindo othi dle. Naku ukudla okunomsoco. Naba abadlali bebhola. Badlala esikoleni. Umdlali ubiza abadlali. Badla ukudla uma sebedlalile. Dlulisa ibhola lelo. Udlamini udlula esitolo. Usedlile udlamini. Imisho-ke lena bafundi, niyezwa ukuthi uvamile umsindo othi dle kule misho. Bese siza lapha-ke kuleli shadi lethu elinezinhlu ey'hlukahlukene. Siyafunda-ke amagama udlo, odli, odlu, odla, udle, udli, edli, idli, adlo, adlu, edle, idle, adla, udlu, edle, odlo, idla, edlo, udli, adle, adli. Siye kulolu hlobo olulandelayo, amagama asethe ukuba made siyawafunda nawo. Dlidlo, dlodla, dlodlu,
dludle, dledli, dludli, dlidle, dlodli, dludlo, dledle, dlodlo, dlidlu, dledlo, dludlu, dladlu, dladle, dladlo, dladla, dledlu, dledla, dlidli. Bese siya lapha emagameni ke lana amade ke manje. Ukudla, izidladla, idlelo, dlala, umudlalo, abadlali, amadlebe, isidleke, dlulisa, dledlemuka, imadlakadlaka, wayezodlala, isidlo, sebedlile, dlula, isidlova, liyabhadla, isidlakela, bayigodlile, usedlulile. Bese siza kulolu uhlu ke lokugcina sithi dle, dlo, dli, dla, dlu, a, o, i, e, u. Khumbulani ke bafundi ukuthi lezi izifundo zethu zitholakala kule ncwadi yethu ethi isiZulu Phaqa. Zitholeleke eyakho incwadi ozoyisebenzisa ulandele kunalezi inhlelo zethu zakwa YouTube, uchofe usubscribe, uchofe ulike, uphinde uzithengele eyakho incwadi. KuSimphiwe inombolo yakhe ethi 082 590 9245. Inombolo kaSimphiwe ke leyo atholakala kuyona. Bese futhi ungayithola le ncwadi kuNozipho enombolweni ethi 083 317 1289. Inombolo kaNozipho ke leyo atholakala kuyo. Siyabonga bafundi, nisale kahle okwanamuhla. Sobonana futhi esifundweni esilandelayo.